abasondayo la ibhilo ngithi. Yes. Uma uthibekile uzongixolela bengithi ngayinkonzo bengaqopile. Nami ngeke ngasola. Bahamba isikhathi ngayeka ngiyekho ukuthi bese ngikholwa ukuthi ukufunda iBhayibheli ikhona ukuthi uqondisa endleleni ngaphandle kokuthi sesontweni ngoba esontweni ugcwele amaqoqi azibiza ngamakholwa ugcwele ofakazi abafakazelana ngezinkinga zethu uma beqhubelana ngezindaba zethu abantu abathenga amehlethu uma bejoyinile esontweni kanti iBhayibheli lithi abanye bayobulawa izinto abazenzayo lithi abanye bayombona abanye befisa ukumbona kanti abanye bazokathelele ngamaqala abanye bawugcina bethelele esogweni sibazi njengamakholwa ngoba kusibo bonke abathi inkosi abayobona umbuso wethu kanti abanye banikiwe ithuba kepha balishayile iBhayibheli abanye njengendluzela abanobela nsuku zonke izakhe kepha bafubathiswa amanga nasemabandleni abanye bayakhonza kepha esigwareni abapheki abanye baqhuba kwezulu nokomhlaba impepho iTestament elisha yikho-ke nathi sigcina sinazi noma sobela ukuphila amanzi noma sobela kodwa ugcwele abaprofethi bamanga abangabazi nomnyango wenkonzo abanye babo ngabalazi neBhayibheli kepha banezibonakaliso ezingabonakali abanye bafumbathisiwe amandla kepha bagijimisa impetho ziphambili abanye sikhonza nabo sikhuleka nabo nezinkinga zethu sizixoxa nabo kepha makuphuma inkonzo siphenduka ihlaya labo abanye siphenduka izitha zabo ngempumelelo esiyisebenzele phambi kwabo abanye bethu ukhohlakala besebenzika ngeBhayibheli kanti abanye baze babulalane kodwa ngenxa yokudlelana umoya abanye bakhuleka kuze kudilika indonga kepha kabanalo ithemba basithandele emalini icede bayiphendula insika akasekho beka ithemba lakhe kuJehova iningi lithemba isikhathi sengokuso kanti ophathi inkemba uyofa ngekemba kanjalo nabakhonza isithombe esibazigcwele ngoba ithemba kalibulali kanti babusisiwe bonke abathemba labo linguJehova ngakho salusuthula umoya wami ngoba ngathi sonke siphenduka izinto kuselandelana sibheke wethu okubuhlungu akasekho nokhomba omunye esweni inhloso yokusebenzisana